Bazone samukele prophet of God. Fisa samukele uNkulunkulu osikhethele yena namhlanje kuseni ukuthi ame kule ntaba yakaNgqolothi. Yes, angididekanga, le intaba yakaNgqolothi. Hallelujah. Asiboni ground, le intaba yakaNgqolothi. Hallelujah. Ngiyafisa bandla likaNkulunkulu namhlanje entabeni yakaNgqolothi ake shaye izandla samukele ubaba wethu, a prophet. Thank you, Jesus. Jesus. Egama likaJesu. Lilize, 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 lilize. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba ngokuyithoba egameni likaJesu ngibingelele izinceku zonke zikaNkuluNkulu egameni likaJesu, incekukazi zonke zikaThixo kwelihle igama lomfeli wethu uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Siyabingelela bobaba, siyabingelela egameni likaJesu. Kuyasithobisa kakhulu ukuba khona kwenu kule ndawo. Ngiyabingelela obaba bonke, ngibingelele omama, abantu besifazane, abantwana abancane egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nkosi yami, ngiyathanda bazalwane kakhulu ukubingelela noku-acknowledge ubaba uMandla Nduna noma egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuba kule ndawo, ukuba ipart yento eyenziwa uNkulunkulu kule ndawo. Amen. Haleluya. Ngiyabona lapha o Sisfe no Davide bayibambile. Ngiyabingelela kakhulu. Amen. Haleluya. Haleluya. Nkosi yami. Sithe bele kuwena moya oyingcwele, sithembele kuwe. Sithembele kuwe. Moya Oyingcwele. Sithembele kuwena. Sithembele kuwe. Moya Sithembele kuwe. Sithembele Sithembele kuwena. Hallelujah. Ake sivale amehlo bazalwane. Nkosi yethena amandla. uNkulunkulu ophakemeyo. Wena wawukhona ekuqaleni umhlaba lo ungakasekelwa. Wena Jehova umile njalo kuze kube phakade. Ekuseni baba siza kuwe egameni likaJesu. Ekuseni uNkulunkulu wethu inhliziyo yethu ifuna wena. Baba wethu onamandla onke siyathandaza. uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi sesikhona sikule ntaba. Baba wethu onamandla size kuwe. Khuleko wethu Nkosi enamandla onke ukuthi wena uthululela inhliziyo yakho kithi egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza izwi lakho lithola indawo enhlizweni zethu egameni likaJesu. Siyancipha thina ukuba uphakame wena uthathe indawo yakho njengomdali ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, Siyayethemba yona leyo nto Nkosi yethu ukuthi wena oqalileyo umsebenzi empilweni zethu uzawufeza kube ze kube sekupheleni. Thatha indawo yakho ke Nkulunkulu onamandla onke, thatha indawo yakho ngegama likaJesu umNazaretha ongcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Hey bazalwane. uNkulunkulu usithandile. Usithande ngokumangazayo. Usithande ngokuphakemeyo. Oh, yes, Lord. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Sisesikhathini sokuhlukanisa. Hey, sisesikhathini la khona uNkulunkulu ecacisa izinto. Hallelujah. Sisesikhathini la khona uNkulunkulu ebeka izinto obala. Ethatha izinto ezisithekile ayibeke obala. Sisesikhathini la khona ukukholwa kwebandla kuvivinywa. Alibonke igama lenkosi. Sisesikhathini la khona uNkulunkulu edefine eveza ngempela istand seqiniso esimi kuso. Alibonke igama lika Jesu. Haleluya. Sisesikhathini la umuntu okholwayo noma ngithi umuntu osindisiwe edlula ey'ntweni ezicacisa ubufakazi abufakazile. Alibonge igama likaJesu. Sisesikhathini bazalwane la khona izinto esiyitshela abantu zithestwa khona, izinto esifakazile nezinto esithe kubantu siyizo. Sisesikhathini la sithestwa khona ukuthi ngempela kunjalo yini. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kanti futhi isikhathi esifikela ibandla, isikhathi bazalwane esizoqinisa, sizoqinisa amadolo ethu, sizoqinisa futhi nabo ubufakazi bethu. Lithi iBhayibheli banqoba ngezwi lobufakazi nangegazi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. uNkulunkulu mamluthuli kune element yobuqhawe neyokunqoba afuna ukuyivezela ibandla. Haleluya. Kodwa indlela lobu bufakazi obuzoqiniswa ngayo ukuthi kunabantu abakhethiwe abamelwe ukudlula ey'ntweni. My God, my Father. Elabahasinaya. Into emnandi bazalwane, for noma ubani ozoficwa isikhathi sokudlula ey'ntweni, ukuthi sisesikhathini esigcotshwe uNkulunkulu. Haleluya. Sisesikhathini esibizwe uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Okusho ukuthi noma ngabe yini esizodlula kuyo angeke sibe sodwa. My God. Helabasina haribashana. Oh Jesus. Zilibahasenare shekebese. Hilabahasenari basha. Jesus. uNkulunkulu uzifunela izitsha bazalwane. uNkulunkulu uzifunela uhlobo lwabantu azobathemba. uNkulunkulu uzifunela uhlobo lwebandla elingeke lixube into yezulu alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu kulezi insuku uzikhethele abantu azosebenza ngabo. Jesus. Futhi uNkulunkulu bazalwane usemsebenzini wokuzilungisela uhlobo lwezitsha akuzodleka kuzo. Jesus. Siphelile isikhathi. Hey my God, siphelile isikhathi bazalwane sokuthi lalela ngikushumayelayo ube sungakubheka engikwenzayo. Kodwa isikhathi esikuso kufanele simeshanise indaba esiyikhulumayo nohambe esiluhambayo ngoba uhlobo lwebandla esilishumayeza kulezi nsuku uhlobo lwebandla Jesus. alungeke lwaneliswe Hallelujah. ukuzwe sikushoyo kuphela. Ela mahayela basia. Hallelujah, Jesus. Zinanana la basia. Oh, Jesus. Hey, abashana hasuya. Oh, hallelujah. Irabasheketesia. Oh, Jesus. Milikada hasuya. Hallelujah. Wabazalwane, kuzofanele sigcine sifinyelele esikhathini la khona umuntu ezoba yilento ayiyo abe yiyo ngempela. Kuzofanele sigcine sifinyelele ekumeshaniseni izinto esiyitshela abantu ngoJesu nezinto esiyiphilayo. Alibongwe igama likaJesu. Fanele kufike isikhathi la khona isitha sizohluleka uku-infiltrate ibandla ngenxa yobunye obusebandleni lukaKristu. Haleluya, haleluya. Kunezinto ngizwa ukuthi angidlule lana. Kunezinto bazalwane uNkulunkulu ayithembisile, kunezinto eziprofethiwe ezingeke zivele bungakabi khona ubunye ebandleni. Elamasina Jesus. ribahasherarabase hikadahashina akashobonakala ngokushumayela, akashongo ukuthi sobonakala ngezibusiso, kodwa uthe bayobonakala ngokuthandana. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Wabazalwane, isikhathi sifikile sokuthi ibandla, umuntu nomuntu opresent ibandla athathe imask ayibeke phansi. Jesus. Hilabasunaya ribahasunaya, ngenxa yokuthi uNkulunkulu usemsebenzini kunezizwe eziningi ezisebumnyameni ziyawufuna umusa wakhe, ziswela abantu abaphethe iqiniso abazoletha umusa wakhe, bazoletha ivangeli lingangcoliswanga, abazoletha ivangeli liphiwa. Usethi kuMoya Ingcwele kimi, Heratosha, uthi mina ngilidwala, uthi ngilidwala laba bonke abafuna ukukhosela. Uthi ngelulile amaphiko ami ukuba yilowo naloyo lomcuphi. Alibonge igama lenkosi. Heraboshanaya. Uzongizwa manje. Isaiah chapter 46. Sisifey ngicela ungifundele nje uverse 4 no 5. Isaiah chapter 46 verse 4. Noze niguge nginguye. Yebo noze nibe izimpunga. Ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu. Futhi ngiyakunitshatha. Yebo ngiyakunithwala nginikhulule. Verse 5. Niyakungifunisisa ningilinganise nobani? Ningiqhathanise nobani ukuba sifanane na? Cela uthandaze Pastor. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga izwi lakho namhlanje, izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla. Izwi lakho lingcwele, izwi lakho liyasakha, izwi lakho yilo lisiqondisayo. Izwi lakho yilo lisikhombisa indlela okumele sihambe ngayo. We are thankful Lord for the anointing that is upon this place egameni lika Jesu. The anointing that breaks the yokes of the devil and sets the captives free. We are thankful Nkosi ethe namandla ukuthi inhliziyo yakho uzoyikhuluma phakathi kwethu namhlanje. Dumo lonke nezibongo namandla nobukhosi sikunikeza wena in the name of Jesus. Amen. Amen. Ngiphinda sisife. Verse 4. Noze niguge. Kukhuluma uNkulunkulu uthi niyoze niguge nginguye. Hallelujah. Amen. Ngamanye amazwi niyosuka emntwaneni ekungazini. Nidlule intweni kuze kuphinde kuzalwe abanye. Uthi inywele ekhanda lenu ziyoze zibe mhlophe. Oh Jesus. Uthi kodwa mina ngiyoloke ngimile nginguye. Nkosi yami. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. What a promise. Helabashe. Yebo noze nibe izimpunga ngiyakunithwala. Niyoze nibe yizimpunga. Uthi Jehova mina ngiyokunithwala. Hallelujah. Hey bazalwane. Jesus. Sizalwana entweni esingayazi. Hey. Safika emhlabeni esingawazi. Hallelujah. Saphila impilo esingayazi. Oh Jesus. Kodwa kukhona Hallelujah. afihlakele emazulwini. Jesus. Azazi izinto kusuka ekuqaleni kuze kuyofika ekupheleni. Hallelujah. Uthi niyoze niguge nina. Jesus. Uthi kodwa mina ngiyobe nginguye. Hallelujah. Hayi bazalwane. Lesi isithembiso sokuthi ubani nobani abambelele kuso. My God, my Father. Oh my God, niyoze niguge. Woza woza ngane yodwa woza. Undodakazi wami omdala lo. Uma uNkulunkulu bazalwane athi niyoze niguge nginguye. Haleluya. Uchaza ukuthi ngiyonithatha from a point yokungazi. Uchaza ukuthi ngiyokunihola from a place yobuntwana la ningazi khona lutho, la khona ningakwazi nokunquma. Uthi kodwa mina uNkulunkulu ngiyobe ngikhona. Sikhonza uhlobo lwenkosi engamshiya umuntu. Jesus. Kodwa esuka nomuntu ekuqaleni. Hallelujah. La ezalwa khona. Uma ngabe ethi nginguye Oh Jesus. niyoze nina niguge, uchaza ukuthi ngiyonibamba ngesandla. Ngisuka la niqala khona. Jesus. Ngisuka la nifika khona. Hallelujah. Uthi Bazalwane, ngamanye amazwi uNkulunkulu kunezinto ayihlele kusanqaliswa. Hallelujah. Ungakafiki estejini sokuthi ngabe usuyayinqumela izinto, kodwa uNkulunkulu uhlelile kusukela ekuqaleni, okusho ukuthi lo Jehova umkhonzayo unamacebo ngawe. Hallelujah. Ngendawo ongakafiki kuzo. Jesus, hallelujah. Ungakabi inywele emhlophe. Hallelujah. Kodwa yena usenecebo. Jesus, hallelujah. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Hey, what a blessed assurance we have in God. Jesus. What a blessed assurance we have. Ukwazi bazalwane. Oh, Jesus. Ukuthi sikhonza uNkulunkulu. Jesus. Singahlonga Jesus. Ukwazi ukuthi sikhonza uJehova. Ohamba nathi njalo. Elana labasheke besa. Oh, Jesus. Ilabashe nahasia. Jesu. Hayi bazalwane, ilanga liyaphakama ekuseni, kodwa nalo lifikelwa isikhathi sokuthi sekufanele lishone. Yebo. Kube selidedela inyanga ebusuku. Hallelujah. Kodwa noma lezinto ishintshana, uJehova esimkhonzayo uma enginguye enginguye. Hallelujah. Uma enguJehova ekuqaleni, abe uJehova ekupheleni. Hallelujah. Uma ewuJehova ohlelemba amagephugephu. Hey. Uma enguJehova athobisa izitha. Elithi izwi lakhe, wena Nkulunkulu usukela izitha zethu ebumnyameni. Bese lithi iBhayibheli, ababi bayabaleka noma bengaxoshwa lutho. Jesu. Kodwa bamethembayo uJehova. Hallelujah. Banesibindi njengengonyama. Jesus, hallelujah. Oh, Jesus. Hirabasha. Funda sisife. Noze niguge nginguye. Yebo noze nibe yizimpunga. Lalelani bazalwane. uSara waqala ukufuna umntwana eyintombi. Hey, hilabahasena. Waqala ukufuna umntwana eyintombi. Waze wafikwa isikhathi sokuguga. La umzimba wakho usunqaba ukuthi ngakhona umntwana. No Abraham esemdala ukuthi angaproduce umntwana. Kodwa ngoba uNkulunkulu ushilo ngezwi lakhe wathi nina niyoze niguge. Ngamanye amazwi noma kungafika iy'nsuku zokuphelelwa amandla, noma kungafika bazalwane iy'nsuku zokuba unfruitful, kodwa uNkulunkulu wakho usanguye. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, my God, my Father, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wafika uAbraham esemdala, esemdala sekuma 90s. Uma ngabe fika, ufika umzimba kaSara ulalela isikhathi. Hey, bazalwane, ngoba inature iyasilalela isikhathi, kodwa yathi nature mifika lo mzimba kaSara ilalela, kwase kufika idivinity, kwafika okumangazayo, kwafika okuphakemeyo, kwafika okunamandla. Hallelujah. Kwabuyisela izinto endaweni yazo. Jesus. Athi amabele kaSara eseshwabene aphenduka amabele entombazane. Sathi isibeletho saSara sesilele, uSimakade wasivusa. Jesus. Ngoba nina niyoze niguge. Hallelujah. Kodwa mina ngizoba nguye. Nasekugugeni kwenu. Jesus. Nasekudaleni Igama benu. likaJesu. Ngizowaveza amandla Igama ami. likaJesu. Ngoba unguye onguye. Jesus. Funda sisi kitchen. Ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunetshatha. Hayi. Wayiphi le ngane? Yabo le ngane ngiyayizala. Mntanami lo. Kodwa ngithi ngiyabona sesiyalingana. Amandla omuntu Ahamba hambe. Afinyelele. La khona ephela khona. Ngimncelise 2 years. Ngimphatha. Ehhe ubesinda yena. Kodwa bengikwazi ukumphatha. Ubethi mekhala athi mama bese ngiyagijima ngiyomthatha because ngiyazi asakhona amandla. Hayi bazalwane. Jesus. Hayi bazalwane. Hallelujah. Kodwa manje uma ngabe khala angisagijimeli ukuyomfukula. Hallelujah. Hayi bazalwane. Angisagijimeli ukuthi ngiyomfukula ngoba usize ukukhula kwakhe sekungitshela ukuthi amandla onawo Oh Jesu. Awasayifanele le weight. Hallelujah. Awasayifanele lo size. So noma ngakhala kangakanani manje sengimthatha ngimbeke esifubeni ngoba ngiyasazi isifuba ukuthi indawo yokududuza. Jesus. Kodwa ngeke ngimtshathe. Kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane. uNkulunkulu esimkhonzayo. Sithi noma sesibadala. Sithi noma sesibadala. Oh Jesus. Inyawo seyihusha phansi. Hallelujah. Kodwa yena bese yasitshatha. Jesus. Zithi izimo zethu zingavumi. Kodwa yena sithwala. Hallelujah. Uthi ngizonitshatha. Jesus. Uthi ngizonithwala. Hallelujah Jesu. Ngoba yena unamandla. Hallelujah. Umninimandla onke. Jesus. Unamandla. Hallelujah. Unamandla Igama okwenza lika konke. Jesu. Unamandla okwenza konke. Jesus. Eya. Ilabasi. Hallelujah. Ilabasi. Hallelujah. Yazi bazalwane ukuthi sinohlaba lwenkosi ekwazi ukusetshatha ekwazi ukusithwala izimo zempilo Jesus. seyiphikile Hallelujah. ukuthi ukhona ongasithwala Jesus. kodwa fika uma sungangajiki Hallelujah. Egama lika Jesu. ungangajiki Hallelujah. vula kuvalile Igama lika Jesu. vala kuvuliwe Igama lika Jesu. fika uNkulunkulu ofohlile In the name of Jesus. ofohla njengamanzi Igama lika Jesu. afika uNkulunkulu ofohla In the name of Jesus. afika uJehova Hallelujah. afika uNkulunkulu wezinto In the name of Jesus. afika uNkulunkulu wenyama Egama lika Jesu. afika ngena In the name of Jesus. Hallelujah. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. Hayi uyangena bazalwane Hallelujah. uyangena usomandla In the name of Jesus. angene kuvaliwe Oh Jesus. angene khiyiwe Hallelujah. wake wangena ngelinye ilanga Oh Jesus. Indonga zeJeriko imile bayitshela ukuthi bavale baqedile kanti abazi ukuthi uNkulunkulu akadingi nokhiye. Oh Jesus. Ah, akadingi no-connection ongaphakathi ukuthi avule iminyango. Uma ngabe engangeni ngomnyango uzongena ngodonga. Bake wamangaza abafundi beyitshela ukuthi bahleli kuvaliwe. Ah, Jesus. Bambone sengaphakathi. Hallelujah. Oh my God, my Father. Jesus. NaseJericho bamangala. Hallelujah. Beyitshela ukuthi bakhe istructure esinamandla. Kodwa ngelinye ilanga basibona uNkulunkulu engena emfantwini we-building yabo yehla yadilika. Hey Jesu. Mamtshengazi uthini? Ngithi mina uzokuthwala uzokutshata. Oh Nkosi, oh Nkosi yami, uzokuthwala. Hey bazalwane, wake wathwala owesifazane onomopho 12 years. The number 12 is a number of governance. Oh, ngidluleke lapho. Kodwa wathi memthwala lo mama 12 years. Ngamanye amazwi Wakhala for 12 years. Engikwaze kwaphela konke. Namhlanje ngize kubantu abakhalayo abangaluthola usizo. Helabasina rekadoshika libasahaya lithi iBhayibheli lami lo mama esekhale for 12 years waze wafika la ethinta khona umphetho wengubo yakhe. Lalela, bamba lento, waqhamuka engenagama ngoba iBhayibheli alisho lutho ngegama lakhe, kodwa iBhayibheli mamandla nduna lisitshela ngesimo sanezimo kule ndawo, kodwa ukhona uNkulunkulu ongenelela ezimweni. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Lithi iBhayibheli kwathi uma semthintile uthi uJesu, ubani ongithintayo? Bathi labantu sibaningi kangaka, kanti kuvele kudingeka oyedwa njengoba sibaningi kangaka. uNkulunkulu ufuna oyedwa ozomthinta ngesandla sokukholwa. uNkulunkulu ufuna oyedwa ongeke amthinte ngendlela efana neyabanye. Kungenzeka ukuthi ufike nabantu abaningi kule ndawo, kodwa ngiyacela ukuthi ungathinti njengabo. Ibashana uthi lo mama uma esemthintile uJesu, uJesu uphendukela kuye uthi, ndodakazi, izimo ziyakwazi ukulisusa igama lakho, uyifice usungenagama. Uthi muthandazela izimo zabanye uNkulunkulu aphendule, kodwa muthi uletha kuNkulunkulu esakho athule. Rakoshima asukataya liba asuya. Kodwa liyafika usuku, lithi iBhayibheli, angesinike yini konke kanye kanye naye? Uma uNkulunkulu esinike lo Jesu, angesinike yini konke naloko kunye kanye kanye naye? Ngamanye amazwi ngithini? Ngithi mina ungalahli ithawula, luyeza usuku lwesixuku, luyeza usuku lwesixuku bazalwane, luyeza usuku lonqamula kwakhe. Oh Jesus. Ungaliphosi ithawula. Hallelujah. Ngoba luyeza usuku lwesixuku. Into engiqala ungenzele yona ukuthi amongst the crowd iba i-individual, uphumela ecaleni wedwa. Helabashaka. Jesus. Ungahlali nesixuku, ungamkhonzi njengesixuku, kodwa umkhonze engathi uyahlanya, umkhonze engathi uyaqala uyagcina, umkhonze uNkulunkulu engathi khona into oyibonile wena wedwa abanye abangazange bayibone. My God, lo mama wariska. Abantu besifazane nikhona? Amen. Lo mama wariska, ake ngikhulume kancane. Lo mama wariska, wariska, waphula imithetho yendawo, waphuma endlini sekuthiwa ungcolile, sekuthiwe angangeni phakathi kwabantu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomuntu ozoriska aphume kukhondolo lwakubo, aphume ey'ntweni ayijwayele, aphume ngisho ebantwini abajwayele. Ngifuna ukukhuluma nomuntu namhlanje ozophuma. I want to prophesy kumuntu ozophuma ngisho kubantu afike nabo. Ngifuna ukuprofetha kumuntu ozophuma. Ngisho emagameni esabakubiza ngawo. Ehhe, liyaziwa leli gama lakho, kodwa kulona lelo ulethiwe ezulwini. Liyaziwa leli gama lakho, kodwa kulona lelo lilotshiwe emazulwini. Jesus. Ngifuna ukuprofetha namhlanje. Profetha kumuntu. Jesus. Ozothi mamtshangase ngiyaphuma. Hallelujah. Angisaphumeli mina ngedwa. Jesus. Kodwa sengiphumela nezizukulwane. Hallelujah. Sengiphumela nabantwana bami. Jesus. Sengiphumela nabazukulu bami. Jesus. Angisaphumeli mina ngedwa. Hallelujah. Kodwa sengiphumela insizwe. Jesus. Sengiphumela imali. Hallelujah. Akwazeke. Jesus. Akwazeke. Egameni likaJesu. Kube khona uhlobo. In the name of Jesus. Wesifazane. Hallelujah. Phumile ey'ntweni. Jesus. Akwazeke. Hallelujah. Akwazeke. Hallelujah. Ukuthi kube khona uhlobo. Jesus. Abantu besifazane. Hallelujah. Abanesibindi. Ngegama likaJesu. Akwazeke. Jesus. Ukuthi kube khona uhlobo. In the name of Jesus. Abantu besifazane. Hallelujah. Olungenakusatshiswa. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Jesu. Oh, Jesu. Thank you, Jesus. Rabusha. Hallelujah. Abasha. Thank you, Jesus. Ilaba. Thank you, Jesus. Yeah, yeah. Thank you, Jesus. Ilaba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. In the name of Jesus. Jesus. Uhlobo lwabantu olungezubuyela emuva. Oh, Jesus. Uhlobo lwabantu olungezuhlehla. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Uhlobo lwabantu olungeke libushintshe ubufakazi. Thank you, Ngoba Lord. izinto azenzeki ngendlela yazo. Jesus. Mamandla ntona ngithunywe kubantu namhlanje. uNkulunkulu azosebenza ngabo kulezi zinsuku ezimbi. Abantu abazophatha uphawu. Oh, Jesus. Ukuthi bangabendlu kaSimakade. Hallelujah. Bayizimvu zedlelo Oh, lakhe. Jesus. Abantu abangeke baze bahlehlele nyovane. Jesus. Hallelujah. Hawu Jesu. Uthi uDavid. Uthi bengimdala. Uthi bengimncane. Kodwa manje sengimdala. Ah. Hayi bengi abengimusha. Kodwa manje sengimdala. I was once young, but now I am old. And I have never seen. Ay bazalwane, ay bazalwane. Angikaze ngabona. Jesus. Angikaze ngabona. Hallelujah. Abendlu yakhe. Jesus. Abamkhonza ngeqiniso. Hallelujah. Abathathile uphawu. Hallelujah. Abahlala endlini yakhe. Hallelujah. Angikaze ngababona. Jesus. Belahliwe. Hallelujah. Angikaze ngababona beshiyiwe. Jesus. Nenzalo yabo ibheka for isinkwa. Webama, webamama ithi nginijove. Kunezimo eni esikhulela kuzo kodwa ezingafuni sizenze impilo yethu. Kunezinto ezithi mayifika kufanele unqabe. Ungagcini ngokunqaba phela kwezwi kodwa unqabe nangezenzo. Kunezinto ezithi mayifika helapha usiya fanele ungavumi makubiza ukuthi ikhahlela ukhahlele makubiza ukuthi shosha enza njalo ngoba kunezinto ezinenkani. Inkani yazi ivelaphi mamluthuli? Ivele emazwini esiwakhuluma thina. Zaseyithatha indawo zahlala. Yo. Mangcwele ungitshela ukuthi la kunabantu abadlula kule nto engikhuluma ngayo. Oh Nkosi yami. Uthi uMangcwele kuyenzeka ukuthi ube nesiphiwo esinamandla. Kodwa bese kuba khona izinto ezikushukayo. Mama Luthuli, uma ingcwele nangembula uthi la kunabantu abakhulekayo abakhuleka kwenzeka izinto kodwa eyakho impilo ayifani neyabantu abakhulekelayo. Ungitshela ukuthi kunabantu abasafarisha njengoZakariya eseve ethempelini kodwa engenamntwana. Helaprosia. Helabahasena. Ukhiye. Ukhiye wokuphuma. Wokuphuma kwakho kulento engingaphumeki kuyo. Ukuhlala endlini kaJehova wenza imisebenzi yendlu kuze kufike isikhathi sokukhunjulwa. Bazalwane, uthi uMoya oNgcwele angithi ukhiye wakho is the position that you will take in the house of the Lord. Ngoba akukwazi ukuba ngabe uZakaria babengakhulumi ngesimo sakhe. Kodwa fanele ugcine ufinyelele la ungasabezwa abantu ukuthi bathini ngawe. Kodwa ubambelele. Ah, bazalwane, ekutheni noma uyangipha noma kangiphi, kodwa ngiyokhonza yena. Hayi bazalwane, Hallelujah. noma uyaphendula noma kaphenduli, kodwa ngizokhonza yena. Hallelujah. Hey bazalwane, naNkulunkulu engidiverta kancane, ngivumeleni ngiministere kulabantu. Uthi uMoya oNgcwele, Heradoshaya, uma esethuma impendulo, angikhulumi nani nonke, ngikhuluma nabathile. Uma esethuma impendulo, akayithumelanga emzini kaZakariya. Uthi uMoya oNgcwele, kodwa impendulo wayithumela endaweni yakhe yokuseva, wayithumela endaweni yakhe yokukhonza, la ekhonza khona uNkulunkulu. Noma inhliziyo imnandi noma inhliziyo ayimnandanga, kodwa uNkulunkulu uma esephendula wathumela impendulo yakhe, wathumela ingelosi endaweni yokuseva. Hey. Uthi uMancele, ngixolele mama Mandlandolo. Uthi uMancele, angisho ukuthi abanye benu badinga ukubuyela emumva bayolungisa. Nkosi, uthi badinga ukubuyela emuva, kunamazwi nezinto ekufanele niyoyilungisa ngoba bazalwane. Yo prophet, please discern this. Ngoba bazalwane, kuyenzeka abantu baphume kuleli kamelo bangene kwelinye ikamelo, afika aqhubeke kuleli kamelo nezinto abezenza kuleli kamelo. Mayingcwele, kanti ngapha uhambe izandla seyingcolile, wangena ekameleni ngezandla eyingcolile, waqhubeka nemisebenzi, waphatha izitsha zethempeli ngezandla engahlanjululiwe. Rabash libash. Haribasha hibasha. Nangu umoya ingcwele ningixolele ngikhuluma okukhulunywa uNkulunkulu kuphela. Abanye benu angeke niphume kulezinto enithandazelayo ngoba konakele emva kwenu. Noma nithandaza nizitsha ezisetshenziswayo but some of you your quality is compromised. Nangumoya ingcwele ngikhipha imessage. Le ntaba lo mbono awusiyona i-safety haven for rebellious people. Niyosala nilungise. Yebo Nkulunkulu. Uthi uMangcwela ngisho ukuthi le ntaba le inhliziyo yakhe le. Uthi akuphitha leli thempeli. Uthi angiyikumyeka. Uthi anginitshele bazalwane ukuthi le akuyona indawo yokubalekela abantu abangezwa abangakufuni ukuphatheka. Mama Ndlanduna kuzofanele niqaphele oh Nkosi yami ngoba kunabantu abanama personal agenda. uNkulunkulu uzogcwalisa kushilo nabo bafuna ukuvela entweni kaNkulunkulu. Ilaba ilaba Uthi uNkulunkulu buyelani emumva. Buyelani emumva niyolungisa. Ubani oyokuma entabeni yamangcwele na? Eh, Ilo izandla zakhe zingenacala. Buyelani emuva nizihlambulule nilungise indlela yenu ukuze ngime nani. Hey. Kunabantu ekufanele baphinde emumva bayolungisa. Halima. Kunabantu ababanjwa amazwi. Ngiyabezwa labantu. Kunabantu abawuthula. Kunabanye abala. Ngiyabe bakhona nikhona all over kuleli ground. Uthi umoya ingcwele. Amazwi wenu ayalenga phezu kwamakhanda enu avimba icebo likaNkulunkulu. Abanye benu nithinta abantu abangathintwa, nathinta abantu abagcotshiwe. Uthule. uNkulunkulu uthi angisho. Ukuthi uma ingekho i-repentance kulento ayikhuluma kule ntaba namhlanje uthi uzoyimbulela akuveze obala uthi ekuthukeni kwenu ninganishalazeli iqiniso ngoba uzombula nabantu enibathembayo. Uthi inhloso yami ukufinyelelisa umbono ekupheleleni kwawo. Ngimuzwe khuluma ngezizwe uzoconfirm ngimuzwe khuluma ngezizwe ezikude ngimuzwe khuluma ngabantu abalahliwe ngimuzwe khuluma ngabantu abaphelelwe yithemba ngimuzwe khuluma about lentaba i i i i training ground yayazi lento engishoyo i training ground yoku yokufaka noma yokulungisa abakhuleki abazophuma basukela bakhulekela izizwe ezihlukeneyo oh my god uthi lelo ke icebo lami uthi ngeke ngivume kuzoba buhlungu kuwe kodwa uthi ngeke avume umsebenzi wakho libaziseke njengoba uNkulunkulu engidiverta nje bakhona la abantu abakhalayo abanye benu unembeza kade waqala ukusho ukuthi lungisa hamba uyolungisa lento kodwa kungavumi abanye baqinisa inhliziyo abanye njengoba ngishumayela umoya ingcwele uyakuthinta ngifuna ukuthandaza nomuntu kulabantu engikhuluma ngabo ngiyazi inzima lento umoya ingcwele ayishoyo kodwa ngifuna ukuthandaza nomuntu ozothi mamtshakaza mina sengikhathele ukuphila kanje ngiyalidinga usizo ngiyamdinga uNkulunkulu ngifuna ukulungisa noNkulunkulu kuqala ukuze mangiya ngiyolungisa la ngona khona ngifika uJehova eseqedile ngiyakucela wena ngisho ungaba wedwa othi mfundisi thandaza nami ngiyaludinga usizo ngidinga ngiyayidinga ukuyihlambulula kulento uNkulunkulu akubusise mama.